kahle people sanenza ngamabomu ne nenza ngamabomu. You can't tell me that even now ubona uRamaphosa akayena uANC ubulele and usesidayisile already. Usesidayisile yazi nalala umuntu oyami neziphukuphuku. Mabethi nje umuntu omnyama nje ofana nawe kanje uyisilima yanizwa khona ukuthi ubheke esibukweni usho ukuthi yazi I'm stupid. Ramaphosa is the sellout. Kade kwakusho is not your president. It's a president osebenzela abelungu. It's a sellout. People who don't know politics. It's a sellout. Usevela usehandle country ku DA. iDA yena ngosheshilizi manje. Lo banyaza wena lo ophikisana neDA uzophuma izomkhipha iDA. Baningi nabomba lolo babanosa bazofuna nje amacala akhe nje akawenza nje bamkhipha umuntu omnyama uzophuma phele ku state. Abelungu they are taking back our country. Banikezwa nguRamaphosa. That's why uRamaphosa ungeke uzumbone eshushisa ngoba iDA isho kahle yathi sizomvikela. So ne country makunjani? Country le masimba. Umuntu ahlale namadolo endlini president wonke aqhube nebusiness upresident ike akutshela amadolo esofeni angaboshwa wena ukhalelwa amasango akasigonyela. Sesidayisile uRamaphosa for us ukuthi sithathe back lo mbuso uRamaphosa sowunikeza iDA kunzima kakhulu. Futhi okwamanje sengibonga nje uzuma ukuthi yena ongathi usanginikeza ithemba ukuthi Nkosi yami angeke sibuyele ku-apartheid ngozuma ngoba uzuma uyala. Sekushoda lezi phuphu njengani ukuthi zibone ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Uzuma kudala isho le ndaba ethi kuyoba khona i-collision phakathi kwe-DA ne-ANC kaRamaphosa kuyobe sekuhand over we-country back kubelungu. Ramaphosa azasebenzela umuntu omnyama nanokuthi abe useless kulesa state benzela khona ukuthi abantu ba insult uANC useless uANC this and that abantu bayekele ukuhlakaza umbutho abantu abamnyama singabi nayo into ehlanganele kuyo. Ansaphethe my president umbulele wariga amavote wanikhipha kumbuso wathatha umbuso wathi we-GNU ongawona we-GNU iji kanjani uthi umbali usesayinile ukuthi iDA yona ezovuma ukuthi lo minister kube uyena leli judge kube yilona. Lento yenzeka phambi kweni ngokuthi ingqonoze nayisebenzi nango judge iDA yemkhiphile bamkhipha ngoba bengobani bona. Judge kanacala bamkhipha kanjani? Bamkhipha ngoba bamuntu into emnyama nje abasayifuni kwi-state country yethu nanivizi Ramaphosa kayindawo. uRamaphosa yaphuma sesikhathi sokuthi aphume manje sekusela iDA layifakile uthi noyikhipha kanjani I don't know. ANC sofile into engasekho nje le ubulele uRamaphosa. That's why uzuma eze wathi ngivuka nalomkhonto ngoba ebona ukuthi ish abantu bazoba stranded manje country ya hand over. Who will fight? Uzofight wena zoba njengayouth ka 1970 ama 70s uzokhona ukwenza lokho. My friends eziningi ididile abantu abamnyama eSouth Africa ayicani adidizela nje aniboni noma uzile usho kahle wathi there's no GNU it's a collision between D kodwa abantu nisabhizi mthathu ihand over kanti uma bene youth ephilayo bekufanele ukuthi niphume nigqa istrati nithi cha ikwazi iDA iqhamisiwe wina nje kanje ivoto lobani futhi why ibe in charge nithi Mbalula must go. Ni stupid nini? Hawa. You stupid. Really you are stupid. Kanti ayisekho ngithi amandla wasekho ngithi uRamaphosa isiphucile. Nika zabelungu back. Uzayibona apartheid la hamba khona. Angazi noma ngifuna ukuthi uzokhumela uRamaphosa azathi mina ngiselala I never tell you kehle kanje. uRamaphosa waba rich ngoba labelungu bamgruma ukuthi sifuna lo mbuso ubuyele back. Hamba wona bahlala eBhambathu baba by mistake wangena ku state washo wathi ngawini
ukuhlakaza. Isathi, my president. Oh, shame, stupid.